ngithanda ukutshela mhlanje ulobola mfowethu ngithanda ukutshela namhlaze ushaya mfowethu ngangakutshela kanjani mtshele yekani ngiyanye kani ngizola ngangakutshela kanjani shona ngempela iwe nenhliziyo yakho angeke ngithole ukuphumula Yenecala iyohlala ebaleni abantu balindeni bathi siyeze Bukele Perfect TV lapha emakhaya nganimukela igama nguShepard wakaManqele ngidabuka phansi kwahlabisa empembeni isigodi la ngibuya khona namhlanje khanjwa kakhulu bathi ikhwama enkandla la ngibuya khona bathi mnandi ebhemile ngiphethe usenzo ke namhlanje ngiyazi nama ubani usenzo manje nanga umsenzwana la bathi umuntu uyenziwa mnandi umuntu ebhemile isithutha senkunzi wethu angimukele kwi-Perfect TV ngibonga isikhathi sakho uthi mfethu usuphakathi la siyathokoza kakhulu siyathokoza kakhulu kwaManqele ngibingelele nababukeli be-Perfect TV obingelelayo ke Muntuyenziwa ngoba usho ukuthi usenzo usenzo yela impela lokuzalwa abanye bathi umCyrus abanye bathi uMasenzwana basho bonke labo bathanda abanye bathi umsenzwana kodwa nje engaziwa ngalo Muntuyenziwa ngicula ke umculo wawo uMaskandi ngiphinde ngibe umshayi wesiginci kunjalo nje ngane yami bamangala ukuthi namhlanje le ndoda yisiphethe isiginci sifuna ukumfowethu ubaba uDoda kwangifunda ingqondo ngathi ngangifunda ingqondo ngangiphiwe ngiyoniform kunjalo hayi namhlanje siqhamuke sinjena nje asazi ke kodwa kungenzeka noma yini ngoba phela sengibathintile abafana ngathi abaphuthume beze ngapha ngazi noma bazofika nalo ilanda ngoba kunalesiginci okuthiwa yilanda elimhlophe manje lapha kweginci ngoba zonke inamagama sisendleleni nje bashilo bathi siyazi kade ngibathinta lapha efonini bathi siyazi impela angazi ke noma ufika sisaxoxa niManqele sikwazi ukusikhalisa lesi hayi asithembo babanje bayongishala babantu laba baba singakhalanga abayazi phela ukuthi umuntu eyenziwa kuphuma emlonyeni kukhale esandleni yonke into iyenzeka hayi kodwa ngoba bathe balapha nje ngaseSouth Beach asethe umsebenzi ufika wethu namhlanje bafethu nginiphathele nalo igagu bathi uNkulunkulu weginci kade nimfuna nikhala nanguwe la kwi-Perfect TV msenzwana ngiyazi lelo uhambo selulude mfethu iqala nini leyo music abantu abazi njalo ukuthi umuhle nangapha ebholeni hey impela into esiyenzile nayo yonke leyo mfowethu sisakhula nje ngoba namanje sisakhula futhi into esiyenzile nje mfaneni kakhulu leyo emculweni ngingene ngonyaka mangaphosisi oka 2010 yebo mangaphosisi ngene ngonyaka 2010 kuze kube manje sisayibambile noma ke ngangena ngakabi uMuntuyenziwa ngisasebenza nomunye umfowethu kodwa kwahamba ngagcina ke sengiyimele njengoMuntuyenziwa ngiqala ngo2017 kodwa nje emculweni ngifike ngo2010 impela ngesikhathi seWorld Cup la South Africa mfethu angiyazi abantu bayafisa ukwazi ukuthi ubani lo okukhuphula ngaloshuni oshaya isiginci ubani okufundisa isiginci mfethu isiginci ngasifunda kanzima ke ngoba bengihlala endaweni yasePitoli engenabo abantu abadlala iginci mayengenabo nje abantu abadlala iginci hayi lapho kuyakhulunywa isitswana kukhulunywa isisuthu indawo nje ehlanganise ilimi eziningi so abekho abantu bebedlala iginci abantu bebedlala iginci bebe basegoli nakhona sibagcina ko TV ngoba besazi ukuthi bengazi ukuthi omgqumeni abantu abashaya iginci no baba ukhuzwa lo wengane zoma intshebe besazi ukuthi hayibona abantu abashaya iginci laba no Shwi no Phuze Chemist kanjalo no Washe limhlophe obaba Washi no baba uShwi kanjalo sazi ukuthi ibona abantu abashaya iginci la Pitola khomuntu inhlahla leyo kwasho ukuthi ngihlala eduze nomunye ubaba wakwaNtombela kanye nomunye ubaba kwaBiyela owayedlala isiginci lo kwaNtombela edlala inkositini ayi mangifika kulo kwaBiyela hayi ngibona ukuthi ayibamba lapha ayikhona ngcinelwa zibani ngeke ngifundele hayi ngiye kulo kwaNtombela nakuye fike zingcimele ibani kanti badlala lesisandla kuthiwa isizulu isandla lesi esazidlala kudala kuthiwa isizulu manje mina ngifuna lento yamanje le edlalwa manje le engaphaphama ivele idlala yabo ngifuna yona
ngadibana nengqinamba eningi ngakho lokho ukuthi wayengekho umuntu wayedlala leso style eduze kwami. Ngagcina nje into engayifundiswa mina esiginqini ukusetha, ukujuna. Ngoba thina iginqi sijune thina ngamakhanda. Usetha isiginqi siqonde ngqo, sibe wiki usijuna kodwa ngekhanda. Yabo. Ngifike ke mina ngafunda ukusetha. Bese ngifunda ukusetha, ngathatha isiginqi sami ngabuyela nasendlini. Ngalwa ke manje isiginqi mangakutshela ukuthi isiginqi ngasithola kanjani. Isiginqi phela kunomunye umfowethu nje angazi noma wayebuye eMozambique noma ngapha eGiyani kodwa wayekhuluma lolo limo kanjalo. Wayeneginqi ezimbili. Engakwazi ukuyishaya. Uthi mina hayi awunginike lesi sisodwa. Athi naye ngakunika lesi esincane khona okungakanyana kwesiginqi. Ngoba nguphoste nje abantu bekubona. Khona okungakanyana okuncanyana engaqala ngakho. Kusekhona. Kudlala abafana bami lapha kuyi-toys kusekhona. Ungaqala ngakho. Ngabamba ngakho kwangakanyana kwesiginqi. Ngamtshela lo mfowethu ngathi mfowethu ngidayisele lesiginqi. Wathi yena hayi ngakudayisela lesiginqi. Siphi leso anqabe naso? Sona esincanyana. Ngangifuna esikhulu wena ngesikhulu. Wanginike esincane. Wathi hayi ngakunika angisazi noma 250. Ngathi impela washo njalo lapho loku 200 or 250. Hayi ngiqale ngimnika 100 rand. Anginike isiginqi ngathi ngiyoyiqedela isiginqi sesingakulo. Ngifike mina isiginqi ngifundeke ukubamba. Nede ngasibamba nje wathi ungabisayikhokha le mali bani uzusha udlula mina umnikazi wazi. Ngasithola kanjalo ke isiginqi sami sokuqala. Ngafunda lapho ukukhalisa isiginqi. Ngiqwanta ngakho lokho okuncane ngifaka ama-DVD omgqumeni ngibhayiziseke ngoba phela ngangingakazi ukuthi kunento okuthiwa i-miming kunento okuthiwa i-live. Ngangathi umuntu uma eshoot activity nje dlala isiginqi sisuke sikhala ngempela. Ngibhayiziseke ngenza okungeyikho. Sifunda kanjani? Hayi ngagcina ngibona wona mfowethu ngoba kwesinye isikhathi enye into uma ikulandela ngoba ngangisithanda kakhulu isiginqi. Nanoma ngabe ngangenza ngisasikho noma ngilala ngangisibeka phezu kwesifuba. Mangiphaphama ebusuku ngiqhubeka ngizame la bengigcine khona. Into nje engayifunda kanjalo ngiyibambela mina ngokulalela nangokubuka kulabo abasebe phambili ngaleso sikhathi. Ngisathiwa uqashe ekhaya usasifunda ungafuni ukuqhamuka. Ngangingafuni babengigceke ngangibona ukuthi yazi labantu laba ngaya ngafika naso kukancane kuba ngomsindo hayi sifuna ukulala manje ngoba ngangisiqala ngo-11 ebusuku. Ufuna ukulala manje ngagcina ngifihla ngaze ngabuya sengikwazi ukushaya ingoma esakhala kamnandi. Baqala bathi hayi wemfana wenzani na? Uzuyakhalisa isiginqi manje ngicabanga ukuthi lapho ngangisafunda o-standard 8. Standard 8 impela ngasiqala lapho kwa 8 isiginqi mina ngifunda standard 8 ngiqala ukusishaya isiginqi. Ngaqala kanjalo ngoba uhambo lwami lwaqala kanjalo eyiginqi. Wayishaya iginqi usuyaqula noma nje usamastarisha nje ukushaya. Ngaqale nganesifiso sokuthi ngikwazi ukukhalisa. Ngoba ngathi ngisohambeni lwami lokukhalisa ngathola ukuthi hayi nokucreate ngiyakwazi. Ngibe umuntu obiza ibandla nje aliqoqe ndawonye awuvuma ukuthi nganginenye inkabi okuthiwa umlungu yakwaNtombela eMagidini lenkandla ngakithi. Yayinephimbo ke kakhulu. Inephimbo kakhulu manje mina ngingakayi understand kahle lento ukuthi hey man makufanele ngicule njengoba kucula umuntu ufuna ngenze nje. Ngisondele eduze kwaleyo nsizwa leyo siyihlalela nayo ibhekha ke yona ngilita ke mina. Ngikhanda ingoma ngithi hayibo nayo ingoma iyakhandeka. Ngikhanda ingoma ngigcina ngiyibeka ingoma ngoba ingoma ngaqala ukuyikhanda mina impela ngisasifunda isiginqi kuze kube yimanje. Zisekhona nje ingoma impela ngathi ngineminyaka ewu5 ngisafunda isiginqi engayikhanda ngisayikhumbula namhlanje uyabo. Ngaqala nje kudala kakhulu ukukhanda ingoma. Ngize ngizongena nje endimeni yomaskandi bayazi abantu ukuthi ngangena kanjani. Ngize ngizongena nje endimeni kamaskandi ngivela njengomuntu odlala isiginqi ingoma ivele into nje engiyikhanda. Yes. Nihlangana kanjani leyo okhuba vese nihlala ePitoli nayo inkandla ihlangana ePitoli manje asazi kanjani. Wena phela siyazi awufana vele umuntu wasePitoli. Umuntu waleni ngikhulele ngakhona ngapha ePitoli. No kusho ukuthi insizwa ngakithi le yathi mayiqede esikoleni yayozama amatoho ePitoli. Sihlangana nje mina ngihambe ngishaya isiginqi vele. Ngiyahambela nje ngendlela ngihambe ngikhalisa isiginqi. Ngihambe ngishaya nqoqo hawu. Ngihlangane naye ke mina ngangazi ubaba wakhe. Yena bengingamazi kahle ngoba angikhulelanga ngale emakhaya ngoba wangakithi impela ekhaya. Kodwa mina ngikhulele ngapha ke ePitoli. Hayi mangimbona uyefana lo muntu nalo baba lona ngosengimazi. Esho ukuthi hayi ngikanje. Hayi uyakhalisa lento ngithi mina hayi wabuza into impela ngiyenza. Ngiyakhalisa impela mina. Athi kahle bu. Umthetho athi asihlanganisa usuku. Yena impela wathi uyahlobo ngathi sekuyambona. Wahlanganisa usuku ke sahlangana ngoba wayitoha ngaleso sikhathi waqondanisa neofu ke sahlangana ke
sayiqala lento ngoba siyiqala wangitshela ukuthi njobe esuka ekhaya kukhona umabhilidi emakhaya obechitha naye isikhathi esiningi behlabelela ngoba bakwazi ukukhalisa iginci bobabili bayahlabelela beyihlabelelela ke le emakhaya mayifika ke la eGoli wangitshela ukuthi hayi no nginenkabe kanje ukuthuma phela sifone nangempela lenkabe lengasixhumana nayo icule efonini isho phezulu ucule emafonini lapha uyabona sekuthola ke lo shaya isiginci hayi ivele isebenze ke lento kanjalo nje akuyona into eyahlelwayo noma ukuthi mhlawumbe kanjani kwave sahlangana kwahlela usuku sahlangana sathi sihlangane ngalolu suku uyayiqala lento lena nje yabo yayenziwa kwaba into kanjalo nje mfowethu qala niqembu saqala siyiqembu sasibathathu leso sikhathi angithi vele wena uqala uyayibhalela eceleni ingoma ngase ngivele sengenza ngase nginazo nala egroupini ulike le ukhuzani mabhilidi uyabhala nakhona kuningi kakhulu umuntu akwenzayo eqenjini kufuna nje ukuthi mhlawumbe umuntu simcacisele ukuthi uma kunabantu abaseduze nawe osebenza nabo vele bazokuguide ekuthenini into oyenza lapha igcine into efika kahle endlebeni yomuntu nento abayithandayo abantu ngoba kwesinye isikhathi mina njengami mina angithandi ukuba iluza ngoba ngiyazi ukuthi into mangiyenzile iyenzeka so ke kuba into kanjalo noma singeke ke nje sangena kakhulu emafayilini amaningi kodwa nje ke kuyinto kanjalo ukuthi iqembu kuba iqembu ngakho kubambisana ukuthi lo umbono wakho umbono wami nombono womunye umuntu uphuma sokumbono wodwa kuvela ukuthi kuvela umbono kwamanqele kwavela okwabhemile kwavela engabo okwasithole yabo kodwa iqhamuka isinto eyodwa ngoba ibrand igama lebrand kusuke sekuyilelo lisuke sesetshenzelwa ngaleso sikhathi ngiyazi kufika isikhathi esinzima kuwe kakululu sufuna uyimela vele ekugcineni abantu banokuthi anje siyazi le iculo yebo simaze sigincile uzoforsa ke lo kodwa wena wavele uyazazi wena ukuthi lethu capable ukuthi yebo ukuthi vele ngangilokhu ngiyenza hayi no ngajabula kakhulu nanoma ngoba sengiyimela igama vele sase silisebenzele nala engangisebenza khona sase silisebenzele kakhulu kangangokuba kwase kuyiso vele isikhathi sokuthi sivune ngoba uzonaka ukuthi kwathi eqhamuka umuntu yenziwa ngo2017 akahlalanga kumavukana hayi akahlalanga emaduneni wavele wamaphakathi nezinkunzi ngengoma yakhe ke wahlala phakathi nezinkunzi ngayo ingoma ingoba sase sivele sisebenzile igama selakhiwe lento ukuthi vele mangiqala ngifuna ukuphuma ngalomgwaqo ngiphuma kanje ngoba lento bivele yenziwa yimi uyabo kwabalula ngoba futhi nakho lokho ukuthi abantu abaningi bebe curious ngokuthi bethi hey umuntu yenza uzokhipha hey sifuna ukuzwa lokho nakho lokho kwangisebenzela in terms of sales ngoba hey ngumculi impela nje ongahambi kancane ekudayiseni odayisa impela kakhulu naye ngalesikhathi kusadayiswa ama-CD nje ngangidayisa nje kahle kakhulu ngisafika ke ngikhuluma ngesikhathi ngisafika ngangiqashwa futhi nge-album yokuqala ngisafika so uyayibuka ke leyo nto ukuthi iyakukhombisa ukuthi nanoma bekuthiwa ubusebenza kuyiphi team kodwa uyazi umsebenzi wakho uyazisho noma bethiwa ususukile awusastrike kwi-Chiefs usustrike kwi-Pirates uzofika washaya amagoli kwi-Pirates awasali kwi-Chiefs impela wafika 2017 album yakho semangaki esewonke kuyimanje ama-album ngicanda isithupha impela yonke hawu 6 saqala 2017 yaqala 2017 i-album yami yokuqala nje isihloko sayo angiyenzanga ke ne-demo mina ngoba abaculi impela abaningi bangena ngamademo la emculweni benza amademo bafuna amakhampani wayenza kanjani ungabanga ivukana uyabona ngathi mina mangifika nga-release album ngiyirelease ngaphansi kwekhampani yami Muntuyenziwa-Music wabona ivukana enjalo ingakho ngisho ukuthi iminyaka iyakhuluma ngoba la sisuka khona sasebenza siba abafana thina la emculweni sibe zingane sancela sila emculweni sancela lonke ulwazi besisebenza thina nekhampani izingane zoma ikhampani ekhiqiza ama-artist ngempela kangangokuba ama-artist adumile naziwayo asuka kuleya khampani manje umuntu wenziwa akwazi vele ukuthi engedume ngaziwe ebeni encele kuyo leyo khampani ngoba phela sifunde khona sikhuliswe khona sizingane zakhona lapha enganeni zoma sathola lesipiliyoni esinaso sisithola khona lapha sitshela ukuthi abafana kuhanjwa kanje so indlela uma uyithole kubantu abanjengalabo kunzima kakhulu ukuthi omunye umuntu engathi kukhona la okungavimbeka khona ekuthenini wena ume khona makufanele ukuthi ume kuleyo ndawo ufakazi 2017 uthi ufika ngathi ngangakutshela kanjani yayisho njalo isihloko saleyo album yokuqala ngakhipha ngo2017 yenza kahle kakhulu futhi ngoba ngagculiseka ngoba ngangeke ngibuyele e-studio ingabuyanga imali engene ngayo e-studio lokho ngangeke ngikwenzeke impela ngabuye enyakeni olandelayo ngathi iqula kwedini iqula kwedini le ngoma ethi inhliziyo yakho angeke ikuthole ukuphumula inhliziyo enecala iyohlala ibalisi sabuya kolandelayo sase sithi isikole sodumo
angazi noma khona ngeqayo man equla kwedini isikole soduma impela esilandela equla kwedini yebo isikole soduma ayike lapho ke kwafika kwacaca ke lapho ukuthi hayi ubhemile ngoba ngihambona useyinkunzini phakathi yabona manje ngoba lapha ngangiqala mina ukwenza i-album eyangenzela kahle kanjena kangoba nana namhlanje sangenzela kahle uyabo onke angenzela kahle kodwa lapha na kwafika kwajika kakhulu sashintsha standard sasithi lapha iDD game ingoma eyaziwa ke nje ke kuona wonke umhlaba kaMaskandi yaziwa leyo ngoma ingoma ethi uqoqwe emhlane ayifi lenyamazana iyaziwa kuona wonke umhlaba kaMaskandi ngithatha nje lezo nalezo mfowethu esijwayele nakuthi masifikile kubantu sibadlalele lezo ngalandela kolandelayo unyaka ngathi uyinkosi enjani nangaphosisa angazi noma khona ngeqa khona ngathi uyinkosi enjani ngizokhipha ke album le angikwangeka 4 emva kwenkosi enjani ke ngibe sengima ngoba kunento engifuna ukuyivezela abalandeli nabathandi bomculo wethu ukuthi into yokurelease unyaka nonyaka kukhona la ehambe ebese ilimaza khona umsebenzi ngoba kuningi okumele ukwenze ngealbum mawusukukhipha ialbum kulezi insuku umuntu wenziwa abantu bayambona ukuthi ubhizi ngama live ubhizi uyanyakaza nje kancane kancane uyavela edlala live okunye lokho kumsebenzi wayo ialbum mawusukuyikhiphile ngoba asenzi ngendlela efanayo you understand so ngifuna ukuthi beke understand ukuthi umuntu yenziwa kuyokwenzeka bembone engakhiphanga ngomunye unyaka ngoba yobe seyibusiness ininhle ngeke ngikucube konke emanqele ngoba mina ngiyi-original artist angikwazi ukucuba konke kube konke ekhanda lami ngithi ngisebhizi ngalokho ngibe ngicabanga ngalokho ngoba khona kuzogeja khona ungeke kuqonde kanti lokho abangazi ngakho abantu ngiye ngithanda ukuthi kuhlale kuqondile ngaso sonke isikhathi so ngifuna ukubachazela ukuthi i-album abasisupport njengama-artist kaMaskandi ngoba ufike urelease 14 songs kuMaskandi sirelease ngama-album athina la kuMaskandi ukhiphe ingoma eziwu-14 yes thola ukuthi mawuthi uyabuka nama-streams kuma-digital uyabuka ukuthi ingoma abayinakile ziwu-5 kulezi ingoma eziwu-14 lezi ezinye ziyastrenywa nazo kodwa hayi njengalezi understand okuchaza ukuthi umsebenzi wena usuyawunyathela phela mangabe usuzodedela omunye nawo lo ungakawunika ithuba ekutheni abantu bawulalela njengoba ngiyi-artist ngiphinde futhi ngibe ngaphansi kwekampani Muntuyenziwa music ngakho zonke izikhala namanzi angena egcekeni ngiyakwazi ukubona ukuthi okay la kuzongena isikhala la kuzongena isikhala kumele lokho abalandeli bekujwayele futhi beku-understand ukuthi it's not about ukukhipha unyaka nonyaka kodwa it's about equality yomsebenzi obanikeza yona futhi ngoba nje umuntu yenziwa khipha ke nje umculo oyiclassic mfowethu into ehlala isikhathi leyo nginaphakade ngoba namanje mangifike ngithi ngangakutshela kanjani bayajabula abantu ngifike ngithi iqula kodwa inhliziyo enecala bayajabula ukukhomba ukuthi umculo engiwenzayo akusiwo umculo wamanje nakusasa kuphela kodwa umculo waphakade mfowethu uselapho futhi ibhemile yazi leyo ifakazela uSijava uBhekuzulu abakhiphi njalo ukuthi uzokhipha unyaka nonyaka uSijava nje ade agcina ukukhipha bese khipha le-album but ubesaperform ngengoma enza ama-concerts ngaleya album endala futhi manje why uzofuna ukuphusha i-CD entsha wale ndani ungakaboni kahle unganeliseki angiboni ukuthi mhlawumbe efuna sibagxeke kakhulu abenza lokho ngoba mhlawumbe bayapromota ngoba ngikholelwa ukuthi ma uyosebenza mina kumele unike abantu lento abadinga ukuthi beyizwe kodwa ma uzofuna ukuthi kancane kancane ubazwisa into entsha emadlebeni okusho ukuthi khona la usafuna ukufika khona wena njenge-artist ongakafiki khona lento ke fakazela ukukhipha unyaka nonyaka ngoba abantu mabekuthanda futhi bekholelwa khona bayazi ukuthi umculo wakho uphila ungunaphakade enhlizweni zakho ingoma eyaphuma ngo-2017 noma eyifaka manje umuntu kube ngathi iphuma izolo ngani ngoba umculo uyiquality esunikeza abantu mfethu ufika unamethisele uphume nalo yashuni ngala ngqo waphuma ngala uyiqiniso ukuthi wahamba nawo no ukuthi ke ngeke ngazo ukuthi basho hlobo luni yabo nanokuthi safana indlebe zabo futhi ngeke siyiphikise manqene indlebe zabo abantu futhi ngeke siziphikise ibona bezwa lokho njengoba babekuzwa nababekuzwe ekuqaleni kodwa nje ngizokusho ukuthi before ngiya lapho i-album engigcine ngayo ngigcine ngoba le awu5 i-album esigcine ngayo ithi ngibhula isihlangu iyona ke lesigcine ngayo ke nje lokho ngize ke lapho mfowethu ushuni vele abadlali beyiginci bayazi kuukuthi ngeke ngisho ukuthi abalandeli nabathandi bomculo bonke bayakwazi lokho ukuthi indaba kaShuni ijule kakhulu indaba kaShuni ngoba angeke vele ube noShuni ube ungayibambi insimbi vele manqele mangumdlali wesiginci mangiza kwenza ukudlala isiginci ngiyawazi uShuni kumele ngikunike wona wena njengomanqele mase ngiza ngizodlalela uBhemile ngiyawazi uShuni kumele ngikunike uBhemile
okuyilento vele umuntu wenziwa yiye original kuyona angakayishintsha noma esethanda noma engasathanda ohlala epresenta njengoba injalo kubani lento kashuni vele ikumuntu wethuluzi okuningi ukuthi ngahamba nawo angeke ngize kufakaze kakhulu lokho mfowethu ngoba indlebe yomuntu angithi indlebe zabe ezizwayo kubalekile futhi ukuthi bekusha bakuzwayo ngiyahlonipha kakhulu futhi nami lokho kodwa ke abangakhali ngoba phela nami ngithi ngikhona emculweni ngikhona emculweni leyo yanto kusho ukuthi ayibalekile isekho mawuthi akusekho ngala beze ngapezolalela lento bayazi futhi ukuthi ngakuphi bayazi ukuthi ngakuphi lento abasuke beyithanda abantu ngoba phela indlebe yomuntu ilalele kuthanda ngibona ngathi abafana sebefikile nelanda yebo ayinamba beqhamuka namba beqhamuka ilanda seliphakathi ilanda ayilafika lafika ilanda madoda hawo shilo ngathi ilanda selilandile basho ngiyazi bethule lapha uthi hayi akubhemile ngaliphethe kodwa lo akuyi ubhemile akela ubhemile no ngibingelele nje ngokusemthethweni ngoba phela njengoNkulunkulu wentambo kuyaphoqa ukuthi la ngikhona ibe khona ingakho abafase begijima bafika baliletha lesiginci sami naso sineyibongo ilanda leli elimhlophe seliyosithela ngamadlebe angithi uyabona lamadlebe amhlophe angithi uyalazi ilanda limhlophe leli ke lihlukile lona ngoba uyalibona linjani la limhlophe nje seliyosithela ngamadlebe liyasho man liyasho kodwa ake ngenze njalo ziyacima ke ibani mase ngijika la basoba ziyacima ke ibani kubafundi bami abala kumasikandi mase ngijika kanje kodwa ke ngoba ngoNkulunkulu wabo ngizobacobelele nje kancane bazogcina befikile emanqele uyabona ngifuna ukuthi ngikuthintelela ama-album onke ngokulandelana kwawo ngokwezihloko zawo 2017 size sigcine manje okokuqala ngifuna angithi siya ku1 manje ngithanda ukutshela mhlanje ulobola mfowethu ngithanda ukutshela namhlanje ushaya mfowethu ngangakutshela kanjani njele ebeningenyanga kaningizonda ngangakutshela kanjani shona ngempela iwe nenhliziyo yakho angeke ngithole ukuphumula yeneqala iyohlala ebaleni abantu balindeni bathi siyeze isikole sokuthoma benyamazane mfana wami benyamazane mfana wami benyamazane mfana wami benyamazane ake ngimela kwamanje emanqele kwamanje ngoba phela angithi njengoNkulunkulu weziginci kumele ngifike ngishaye bese ngibuye ngibamise ukuze bezo reverse lapha na kwivideo lemase beyibuka behlehle befunde ngiyafisa ukuthi befunde ngoba nabo abanye abashayi beziginci abala emculweni kaMaskandi ngifuna ukubathiphisa it's not about ukuthi bese kuthiwa ushaya isiginci akukho mayelana lokho ingoma makufanele ikhulume kubalekile ukuthi ikhulume angithi uyabona nje mangithi
Angithi uyayizwa lento ukuthi iyakhuluma lento ixoxa indaba uyizwe iseza hayi ukuthi isiginci kube lento yenza kumasikandi kumele siyikhuze kumele ngiyikhuze ngoba phela asibaningi kulesihlalo sami nami ngihlele kusona kumasikandi njengoNkulunkulu weyiginci kubalekile ukuba ngiyikhuze it's not about lokho bafowethu kumayelana nokushaya ingoma ngoba umasikandi kumele ukukhule njengalento eyenzeka kulezi insuku ngifuna ukungena kuyona ngingaze ngikhohlwe emanqele ngoba ngihleli sikhona lapha kade kune private show nje bese uyishaya ka live nebandla lami le band izishop Khoma live band lapho ngiphethe uJJ umfoka Mbuthu ngiphethe ibhokolo umfoka Mkhizi lapha ku drum JJ ulapha na kuma keyboard ngiphethe ibhokolo lapha na ku drum ngiphethe umbani wezulu umfoka Ntombela kanye noMashansi umfoka Mjiyakho lapha enkostinini ese ngiphatha uzuma lapha kwibhesi uyabona lapha kudlalwa ngolunye unyawo la uyabo makusuke lapha sizodlala ilive into ke ngifuna ukungena kuyona ukuthi umculo kaMaskandi ukuze ukhule uye phambili akungabi mic kuphela kuthiwa akubhongwe la kwi mic cha siyakubona lokho akunankinga nakho lokho kungenziwa nakho siyakubona kodwa azidedele zikhale bukhoma iginci mina nje longumuntu ezwa ngisho nje mina ngisathanda ukumima ngiyakutshela ngisathanda ukumima angifuni futhi ukubacktrack lokho ukuthi ngiphathe imic ngihambe ngikhomba abantu ngemic angifuni ngiyakunyanya ke lokho ke ngcono ngimane ngiphathe isiginci sami angiyifuni nayo yonke lonto ngifuna ukudlala live abahleli bemcimbi ngifuna ukubatshela ukuthi abenze ngakho konke lesi sikhathi abanginika sona mangisuke ngiyoperforma kule mcimbi abasuke bengiqashe kuyona mina ngizokwenza kube yisona ngqo angisethi stage ngihambe ngithi mina angiyenzi lento le ngihambe ngithi angiyenzi lento mina ngigibele stage mase kuthiwa you ready for Muntuyenziwa ngazi professional ngalendlela ukuthi ngiba even 2 hours earlier emcimbini njizolo kade ngiyodlala njizolo la khona eThekwini ngila eThekwini ngibe early mfowethu ngalendlela exakile ngiyodlala ngoba phela benginikwe u4 to 5 angithi u16:44 kodwa ngifuna ukukutshela ukuthi bese ngifikile mina lapha na ngo3:30 eCharlesfontein sengilindile ukuthi ngizodlala yabo sengilindile ukuthi ngizodlala sasifa kuyimpucuzeko nje lokho beshaka njengawo lokuthiwa yona leyo nto leyo engafuni ayifuneki leyo nto baculi yekeni bashayi beginqa angasho baculi ngoba iningi labaculi abadlala live abayishayela iginqa laba abayishayela iginqa kuba kancane phela ubabone behambe udlala live isikhathi esiningi live unokunikwa leli bandla elingakwazi ukudlala iginqa kodwa ke akunankinga nakho lokho sonke kufanele sinike ku YouTube kodwa nje mina njengomuntu yenziwa engucela kubahleli bemcimbi ukuthi nginikeni bafowethu ithuba leli lokuthi ngidlale live isiginci ngisishaye ngicule ngilungiselele ngazo ukuthi ngiyemcimbini ngiyoperforma live uyayibona lo nto bakunika 30 minutes bethu uzohambe uyomima abakunika 30 minutes udlala live mfowethu ngisho kuthiwa bakunika 5 minutes mina kwi live performance angithi manje kunesithombe abalandeli abangasazi manqele engifisa ukuthi umuntu yenziwa abavezele sona ngalento ye live imnandi lento ye live futhi ibuyisa i-original angazi originality yona leyo ngiyongitolikela originality yona leyo nto leyo kodwa ilethe le andibuyisa le anto original kaMaskandi yabona leyo nto leyo mfowethu kangangokuba yenza umculo ukuthi ukhule umculo uyafa ngoba kufike kufaka iCD noma ungacula ngemic kodwa ucule izinsimbini ezashaya kudala enenye ifeeling isiginci mangisidlala mina ngibuka umuntu ngikwazi ukukhuluma nenhliziyo yomuntu through isiginci thina seyelapha thina ngeziginci umuntu simshiye laphekile mazidlala iziginci thina ophuma endlini inhliziyo yakhe ibhlungu ethe buyela endlini inhliziyo yakhe silaphekile ngesimo sokuthi siphethe iziginci siyacela lelo thuba ukuthi silinikwe lelo thuba lokuthi siperform live kule mcimbi isikhathi anginankinga mina ngingumuntu yenziwa maye bethi bakunika 10 minutes kulowo 10 minutes ngizoperforma mina ngiperforme live angizungena stage ngisethe ngizongena stage ngiperform simple nje kanjalo mfowethu ngiyacela lokho kubahleli bemcimbi ukuthi abantu mabecabanga ukuqasha umuntu yenziwa kube khona inhloleni zabo ukuthi okay le ndoda le ithanda ukuperforma live ngumuntu uzothanda live ngoba thina angifuna ukuqaba mangabathandi bamaskandi ku live sawuthanda ngendlela okwenzeka ngalo lezo ezishoyo kodwa masibuka amajenda ushaya kahle ubano zonke labaculi aba umnandi sho live umnandi kahle ngenze abantu angazi aba wrong noma ungathenga itekisi elisha mfowethu unika umuntu namhlanje kodwa maye engenaso isandla lizoguga ungakapheli nonyaka ngeke kubonakale nokuthi ulithenga ngoJanuary lelo tekisi lelo umuntu maye engenaso isandla chaza ukuthi ezinye izinto
angithi uyabona inyoni ingadla isihlahla esidle egoli izosinyala eThekwini into efanayo ke nje hayi lutho isizulu asitolike siza kahle uthini kwakho njengomshayi wesiginci sizwile ukukhuluma abantu abalandeli bakhuluma abanye bathi ayishiwe iginci manje moya stage abanye bathi ayiphathwe uthini nje njengoNkulunkulu awubakhulumele bonke abantu abanabakho sikuba sikandi bafowethu uthini ngicabanga ukuthi abantu abaningi bakukhohlwa lokho noma mhlawumbe sesifaka iginjini mhlawumbe yabo sesifaka amakhavela singasafaka imbadada umasikandi lo esiwuculayo bafowethu kumasikandi lo esiwuculayo uyabona wokubuke ngoba ngisho umuntu ongakwazi ukushaya isiginci besiphathe isiginci stage ingoba yini ingoba umasikandi angithi efuna ukubonakala ukuthi umasikandi kahle kahle hayi ngoba umasikandi kodwa ufuna ukubonakala ukuthi umasikandi uyabo manje njengoba mfowethu kuzoqedwa lento ukuthi kube khona umuntu ozothi isiginci singaphathwe stage singaphathwa kanjani isiginci stage ngibe ngumasikandi mina ngomasikandi njengoba ungibona nje ngila ku ngiphethe isiginci ngithi nazi isiginci ngubani ngumculo kaMasikandi ngumuntu yenziwe hey ngisho ngaphuma la ethi umlungu hey how are you I'm good and yourself hey do you play this yes I do ubani ngumasikandi uyawubona nomqhele wami nanku nguzulu ngumasikandi usetha ngemidlalo esengithi uyabona sengiyamkhombisa ukuthi okay mina ngilo muntu lo owenza lolu hlobo lomculo ngimkhombise ngani shepherd ngimkhombise ngani mfowethu esiginci ngimkhombise ngani mfowethu into yokugcina ilanda isiginci ngimkhombise ngalokho ukuthi ngubani umasikandi ngiyabonga mfowethu manje ke mathiwa ke shiya isihlangu ubuyoshayana nezinye insizwa ngazi mina ukuthi uyeshaya ngemini nalezo nsizwa noma uyovika ngezandla ayikhona ngeke kwenzeke abeke kwenzeke lokho mina njengomuntu yenziwa angiphikisani futhi neqembu wena Manqele elithi akuphathwa amamike imike nami ngangibekela istand bengibekela ime kanje mangabe futhi bengiqashela imiming ngeke mina ngicule kwimike yes simply because ngiqashelwe imiming uyayizwa le nto futhi sokuzofuna ukuthi sikhulume ngeback track uma usuzofuna ngiphathe imike esandleni ngicule ofuthi yenye price le esingakhulumanga ngayo ngenkathi ungiqasha wena uthi angize emcimbini wakho uzungiqashela imiming uyiqiniso dala ngenkathi sengedlula futhi kuleso sigaba seback track usuthi angiphathe isiginci sami sikhale sizwa abantu umbhobho umela ngicule kuzwa abantu ikhala ibass guitar ikhala ikeyboard ikhala inkositini ikhala idrum lapho ke usuthi sisikhuluma ngani manje ngelive lapho ke ngiyakuthanda ke woza lapho hayi lapho uzana lapho uzana asiye kulelo vangeli bafowethu uyabona bafowethu iback track nemiming uright ko hip hop khala bathi baso kodwa ucabanga masikani sengicula phekwezwe ngacula kule studio uyabona akusayizwakani nakahle endlebeni yomuntu uyabona le nto le kanti laphana kunezikhala zakhona bayazi ukuthi vele basazokwenza khona noma beyirecorda umculo wabo estudio thina la umasikandi kumele ngime nesiginci sami makuthiwa nansi trip to Europe ngabe to USA ngabe yakuphi kusengifaka ibheshu ke lapho ngoba sengiyakhombisa ukuthi ngingwase South Africa nje ngisuka kuphi neSouth Africa ngiyilo mculi lowo engiyuyena ngoba phela lento injalo uyabo angeke ukuthi uyinsizwa ushayana nezinye insizwa kuthiwe hayi shiya wena uDonkane oDonkane abashiye manje bengaphathwa namahawu shiyana emakhaya uyapi lapha umbuze lo ukuthi uyapi kanti lapha and ebhlungu lama legend laba abadlulile abakhona emculweni bebumasikandi ngomasikandi ngesiginci and kuqala bekudlalwa kakhulu live bekudlalwa live kakhulu abuza nje ohashi ophuza bonke laba sekhona bazokutshela ukuthi beyikhala esandleni okubuka sinokuzwa thina masibuza obaba sibafica bekhona egincini bayasho ukuthi nasemahostela kwakuba kancane bosikandi masikandi nesiginci sakhe uyoshona lapha na eFosloras kunendawo yayilapha kuthiwa iseBarracks kwakuhlangana khona kuthiwa bebedlala khona iginci obhekumuzi lapho ubaba ubhekumuzi lithuli bonke labaculi bakudala ababekhona behlangana ndawonye kuzokhalisa isiginci ihlabo zakho zithini masikandi njengoba umasikandi angithi mina njengoba ngumuntu yenziwa kuyazi ukuthi mase ngithi ukuthi hayi kuzongena umuntu yenziwa ke manje ngiyabona mase ngithi kuyazi ukuthi hayi umuntu yenziwa ke lo umuntu yenziwa lo uyayibona le nto efana nale uzithine zakhe ihlabo wena njengoba masikani ngoba phela wangithi wena njengoba udlala kwakuyinto enjalo ke kudala okwakuyinto enhle kakhulu esifisayo ngathi singabuyela kuyona uma kodwa ke kungenzeka uyabo nabelungu bethu abasiqashayo uma bengakwenza kwenzeke lokho ukuthenini noma izoba khona imiming ngoba phela bakosuke kulamba abaningi izoba khona kodwa lube khona uhlelo lika live kwabafisayo ukwenza live njengomuntu yenziwe
mfethu ukhona ushona ungaphumi la kukancane ukuthi ube khona kukancane ukuthi ube khona kukancane ukuthi ube khona phela kukancane abantu bayazi ke nalapha ku TikTok wami mabe ngathi Muntuyenziwa_SA befika bebone sikudlala kuningi kwayiginci ziyakhala siyadlala nje konke okudlalwa isiginci ngahle kahle siyihlupho ngokuthi sihambe bese siyakwazi yabo ukuze sikwazi ukuthi ingabikho into ezosehlula ngoba mina noma ngalethe ibhenanyawo ngizofika mina ngilincamise lapha phambi kwakhe ibhenanyawo ngilishaye neza ngakubi induku uyabona ulethe owakuphi ngifike ngimncamise la ngimshaye ngisho ngeza ngakubi induku lokho kubaluleke ngalokho ukuthi wazi zonke izitayela ezidlalwa ngabantu bakhona abafowethu obhuti ombuzeni umfoka Mkhize onyane emhlophe bayadlala ezigincini yabo badlala into yakuphi yangale ko South Coast ngiyayazi into yabo ngoba ngenzela ukuthi nangelinye ilanga mase beqhamuka sebethi wemfana ngithi ubani umfana bese ngithi ukuthinta khona ubhemile ukuze ngikuze ukuthi umfana manje sehluleka ke kusho ukuthi uyumfana ngoba mina ngeke ngihluleke kokwakhe into enjalo ke mfowethu ukuthi ke kubalulekile ukuthi bomdlali uzazi zonke izandla noma ufikele feeling ngengoma ukuthi idlale ngesiZulu uthi uyabona uyidlala into eqhamuka ngaleso sandla leso uyabona ungavimbeki ukuthi manje sengizomthatha phi manje umuntu ozongishayela leyo nto uyabona ujike noma uthi bese uyabona ayaziwa amabhenanya uma sengijika lapho uthi ngijika phi uyidlale lento ukuze ungathi mawufike lo umuzwa kubhlungu ungasishaya isiginci Mhlungu ngoba ingoma uyayizwa wona enhlizweni nje yazi ithi bese umuntu oshaya isiginci avele eshaye ngendlela yakhe yena Salakaze privilege kakhulu thina ngoba sishaya iginci bashaye beginci sishayela isifuba niphethe igolide ngezandla ngoba akuyonto yandele nombani leyo uyabona akuyonto yandele nombani phela leyo ukuthi umuntu akwazi ukudlala ngichaza khona lokho ukuthi oshulu kubalekile ukuthi ubadlale nje bebe bonke kahle kubalekile ukuthi ubaphathe bonke oshulu makuthi angiwele ngidlala isikhomazi ngisho ukuthi uyabona sengiweleke manje ngiyawushintsha umoya manje uyabona angisekho lapha emandaba kwelakithi ngoba phela emandaba kwelakithi vele isandla esikhona esikaMuntuyenziwa uMuntuyenziwa umuntu odlala isiginci lapha esaziwayo eSouth Africa yonke emhlabeni kaMaskandi so makukhulunywa ngenkandla vele uyazi ukuthi usucabanga bani esikhathini sanamhlanje masiye enquthu sibuke lapha koJayiva sithi nangu uJayiva khona umaJayiva lapha uthisha wentanga masiwela lo mkhopha akhona amabhenanya wayadlala iginci ngiyafisa ukuthi labafana bangakithi ke bebuke ngale bewabuka amabhenanya ngoba bafowethu ngizolwa nami kuze nginqamuke izandla ngilwa ngedwa abafundi iginci ukuze angathi amabhenanya uma efike u7 emcimbini ngoba ngifuna ukuthi kudlale lento ka live efika u7 sengiqhamuka ngedwa mina phesha kothukela manje ngilwe ngize nginqamuke imini angikufuni lokho ngiyafuna ukuthi bebe khona nabanye abazongibambisa ngibambe ngedwa yabona angifuni ukuthi ezengisindele amabhenanya kanti awangisindi ngiwaxhakile uyabona ngoba bambe ngapha nanga kanti angifuni ukuthi ezengisinde into enjalo ngapha ngaphendwa ngapha mangiphendwa ngapha nantelinye mangiphendwa ngapha ngithi phela kuzenyoni ngithwasa nayi inyoni nangombuzeni uba uphe namanye uthatha ngabantu uyalithatha ugodo uthi thatha ngani uyabona uqhamuka uyadlala mangithi ngiyakulowa ngapha nawe uyadlala uthwasa mangithi ngiyakulowa ngapha uyadlala phesha kothukela nangu kuthiwe hayi ubhemile akaye kumbuzeni ngakabuye kuthiwe hayi omunye ubhemile akaye kubantu kanti kwahlala kubhemile nje yakubantu baphi kanti abantu sothukela isiphela le hayi phela kuthukela kodwa ngoba ikhona izingane zomama nemthente siyajabula kakhulu phela vele abaculi esibathanda kakhulu yiba besifazane ngoba siyabashayela siyabathanda kakhulu siyabathanda Sidlalezi phela ayithitha phela lapha angazi ke angeke ngingene ngaphumelelo ngapha thuwela ngakithi ayizikhona kodwa yazi ukuthini wemanqele ngoba bengibatshela ukuthi kubalekile ukuthi benze njengami mina anginayo imfihlo mina imfihlo yami ukuthi ngiyalalela yonke indawo into esuke yenziwa
akukho la ngingalaleli khona bese ngifisa ukwazi ukuthi kwenzeka kanjani lokho ngisengedwa ngaphambi kokuthi ngize ngiyeke umuntu angakhona uyabona ngoba ngithi mangiya kumuntu angakhona ngifice sekulula kakhulu so i-trick iyo leyo hambani ni extra mile ngeziginci nifunde iziginci ukushaya isiginci akusiyo ukudlala uhalf nje hambani nangihamba hambani nangihamba udlalelele bese udlala isiginci esesifile leyo lofika ibhenana ulixoba ngempela kanti uyabona ngithwele kanzima abangichakisa ngisokuchaka ngedwa afethu alimlekelele naye phesha kuthwela ngidlala ngedwa lo mdlalo weginci ubhemile angiyifundi lento abayenzayo fethu ngiyazi njengomshayi weginci ngoba ama legend akho owezwe eginci ucha ayi babethinto sibalibali maningi vele ama legend bethinta wonke amaningi bethinta kakhulu bethinta kakhulu mfethu ngoba uyabona mongafike mangitshela ngiyathinta uzongitshela ngithintele kancane no ngizothi halamuzi nje bezwa ukuthi kungakhona uyabona nje sizoya kulokho nje umfo kamquzulu umfazi omnyama besikhalisa isiginci lo baba ngoba ngizodlula nje kancane la edlula khona uyabona lapha ke sengixuba izandla embili esikhathi esodwa bazozwa abashayi beginci kodwa ke vele ngeke bezwe elaba bangakhalisi kodwa sengixuba izandla embili into ebidlalwa umfazi omnyama le ekanje uyabo bebe khona abantu bebedlala iginci obabuhashi bethu balapho ke badlala lokhu nje into ebithi ayibe isishamene uyabona bento bebeshaya kakhulu iginci labo abebephambili abahobaba futhi abanye mhlawumbe abahomkhulu ukuthina kuzoba yibo babuphuza bethi ngizodlula nje kancane hayi kakhulu ngeke ngengicele kakhulu mfowethu ngoba lento ngiyayenza vele into yabo labo into engikhuluma ngabo akusikho ukuthi bese kuba khona ubaba kwakuthiwa ukhansela wait umfo kamkhizeke lo ikhansela ke eladlula ke kanjalo uyabona bese kuba khona omfo kambonga ababethi uyabona sithi into eyivana lezo umfoka mbonga ke lezo inkuzi ezayithinta ingqalabutho ezayithinta baningi kakhulu ngoba khona ngisho no challenge abamashayina amahle baningi ukuthi kuqala umasikandi vele babeshaya bese kuba khona leli qhawe ke sonke sithe sikhula sabona kilo umgqumeni ngoba khona nomuhle umfoka Khuzwayo khona umuntu isikhathi esiningi onokusala nje makubalwa abantu ekhatini ngoyiphiwa kakhulu okuthiwa umuhle umfoka Khuzwayo uyabona wathi mayidlala lithi ubedlala ubengwale enquthu ubedlala kakhulu lesandla lesi sikanjeni uyabona ubedlala kakhulu futhi lo mbhemu beqinisa kube khona ke bona komgqumeni yabona yabona umgqumeni ke lapho bedlala lapho ke so izona insizwa lezo esibukele uzwa ngesihlabo engibukele kuzona kakhulu uzwa ngehlaba ukuthi lo umgqumeni lo umfazi omnyama lo ushwi ethi Shwike lo ke sesiyazi nje hayi sekuzongena ke manje ikhehla lenyoni ke masekhala kanjani so ibalekile lento bafowethu ngoba kuvela nakho njengamanje imisebenzi yawo lento ukuthi makungena isiginci nombukeli uyasho ekhaya ukuthi hayi esikamfazi omnyama lesi uzubone ukuthi nawe nje kungathiwa esakhe isiginci manqela ungasakazi ushaya isiginci esikhathini sanamhlanje indlela umasikandi usuphenduke ngayo ikhanda kumasikandi libheke phansi inyawo ibheke phezulu sihamba ngekhanda impela inyawo izona ezibukayo ngoba mawuthi uyabuka kuthiwe hayi isiginci sikamanqela nazi ihlabwe kamanqela kodwa awunazi isiginci awukwazi ukukhaza yenzeka vele yazi so into enjalo mfowethu bethu njengothisha
njengonkulunkulu weginci manje yabo thina sikwazi ukujaya iginci njengoba usho vele sithi hawu na ubani nanga udlalo akwazi ukushaya ngethi ngawe basakhona abasashaya bakhona abafowethu abakhalisayo bafowethu ngale nje kokuthini bakhona abafowethu abakhalisayo ukuthi ke phela umuntu ukhalisa into yasesigodini sangakubo isikhathi esiningi kodwa ayishaya kanjalo kodwa ayishaya kahle usifuna ayishaye kahle bakhona phela abakhalisayo mfowethu bakhona abafowethu abakhalisayo bakhona ojayivers eminingi njengoba ngike ngasho likhona ibandla liyakhalisa manje ngabalile namabhena nyawo yabo bese bakhona nabanye abafana abasazama ukukhalisa obezwayo ukuthi okay bengakwazi ukukhalisa uma bengayinika isikhathi ukuthi bebuke ukuthi ukukhalisa kuyini ngoba phela kuhlukile ukudlala isiginci wemanqele nokukhalisa kuhluke kakhulu leyo nto ngoba isiginci nawo ungasidlala ngakushiya usuna amanothi amabili ususidlala isiginci kodwa bese kuthiwa ke khalisa ke manje sesifuna lo msoco weminwe yakho uyabona sesifuna ukuthola wona so baningi abasayifuna le msoco abangafiki kuyona bazofika kodwa nje bakhona bafowethu bayidlala iginci kodwa ngifuna ukuqamba manje ayikubere kuleyo ngoma yazi unolunye italent engandeli abaculi abaningi la khona nje waziwayo ukuthi lo wetala phela kuphela iphumile kanje wena ugudi la ukude nemessage ukuthi wezothando nehawu futhi asazi ukuthi masolalela i-album yakho esifuna track 5 or track 3 uyatalapha umuntu enze hayi lokho asisebenzi ngakho kwayini kodwa ingoma zakho uyakhombisa ukuthi mina ngifunela ihawu ngizoyithola mangifuna ezothanda ikhona mangifuna yosiza ikhona no mfowethu kuhlukene abantu behlukene kabili emhlabeni noma ningazalwa umama oyedwa vele njengoba singomasikandi ngeke safana futhi angeke saya nganqanye singewona amanzi mntaka baba lokho ngeke siqamba manga mina ngikholelwa ukuthenini okubaluleke kakhulu okudlula khona konke engikudeliver kubantu njengoba ngeke ngasho ukuthi njengoba noma ngikhanda umculo ngeza sure ukuthi ngikhanda umculo classic ozohlala isikhathi eside kumuntu kangoba into engicula ngabo lonyaka into ozohlangabezana nayo nango 2028 into ozohlangabezana nayo ngisho nengane yakhe ihlangabezana naleyo nto engicule ngayo namhlanje uyabo konke lokho njalo sekuncela kubani ngoba nje namanje angithi uzwe kudlala ingoma kuthiwe lo mama uyangithuka madoda uthi ngivela uyabona kudlala leyo ngoma leyo sasike ngaka uyabo kodwa namanje sasebenza yini ingoba mfowethu yayiphuma ku original maskandi ngoba kubalekile ukuthena ube original maskandi bese ukhipha umculo bese uyeka kwabanye bekwenza bakwaziyo mfowethu wena wenze lokho wazi ugcile kakhulu wena kulokho okwaziyo ungaphiki nokuthi abanye benzani mhlambe bona ke basebenzela akusho ukuthi nami ngangisebenzela ngingumuntu yenzi mina sengiyayivumela le album ethi isikole sodumo azi isikole sodumo ngani umkhulekela ukhiphile nangu mongezi hayi mongezi umfana nje esengingamkhipha ngithi mfana hamba uyongishayela lo mfana ngibo nje abakhona la emculweni kaMaskandi abakhalisayo ngithi mfana awuhambe uyongishayela lo mfana afike futhi ebuye edlile mfana ubhethu ngithi hamba mfana uyongishayela lapha hamba mfana uyongicabela lapha umfana nje oshesha kakhulu ukubamba futhi okuyinto engambambanga ngenkani izandla ngithi ngiyamfundisa into vele ayiphiwe mina ongikwenzayo ukuphilisa lesi siphiwo sakhe akanaso esikuyena ukuthi ngisigcine mina siphila ngiyazi ukuthi ngenze njani mina ukuze ngisigcine siphila kodwa nje ke kuyajabulisa kakhulu nanokuthi abafana abancane abanjengaye lo kade umusho odlalelwa uMongezi bekhomba ukuthi bayalandele inyathelweni zethu singobhuti babo yabo ngoba singobhuti thina kubona zingane belandele kuthina beyenza into esiyenzayo ngoba ngeke usijabulise ekugcineni ngosuku iphele lento le esiyenzayo okuyosijabulisa ukuthi noma kubekuthiwa uNkulunkulu useyasikhumbula sesiyamakhehla ngoba sisazophila esikhumbula sesiyamakhehla esethi hayi wozani manje asithathe bese ke isale iphila lento emhlabeni mfowethu generation to generation yabo siyafisa ukuthi idlulele kanjalo yabo into eyisifiso sethu ngiyazi uBhemile une-company yakhe uBhemile unabantu asebenza nabo labafana labasebenza nawo angisho ukuthi phela kodwa kuthiwa ngiyagadla mangithi asifuni ukubona amagitangoma na 10 years ukugitangoma siyafisa nabo undabeni bakhulu ngomculo uBhemile yakwenzani lokho kodwa sesibonile ngomongezi akuyena yedwa futhi siyathanda mina nje yes isibonelo sokuqala uyena mfana uMongezi omshoyo uyena isibonelo sokuqala ngoba uyena osevele manje phambi kwamehla abantu bakhona nabanye abafana mina ngiye ngifuna ukumthola umuntu ukuthi ungubani
ngoba bonke labafana engisebenza nabo ngiyakwazi ukubabona ukuthi njengoba ngobhuti wabo kumele ngazi ukuthi okay lo mfana lo alright uhamba la afike la cause ngeke ngifuna ukuphoqa ukufundisa umuntu isiginci ekubeni yena engekho esiginci ngiyakwazi nokubabona abagida ngoba beyithanda ingoma but bengekho emculweni yabo nginayo indlela futhi engibonisana nayo naye ngithi mfana wena uma ufuna ukuthi wenze into zakho zenzeke yenza 1 no 2 no 3 khohlwa yilokho esikwenza iba busy ngo 1 no 2 no 3 ngoba bayobona abantu ukuthi nginokuqhamuka nabanye abafana abanye bengababoni abanye bayababona ngiyabalansisa ukuthi sithi sibhizi la kodwa nabo bebebhizi bekhulisa lokho kuzobasiza kusasa ngoba kubona bonke abawusizwa isiginci yeah khona lo uthi uye wasithi halamuzi kancane ngihlala nawe impucuzeko futhi wangitshela ngale ndaba JJ ube khona nabo Mkhize leli qembu lenu leli elikhale esandleni eyika live kwenzala ngaleli qembu lenu hayi leli qembu ngathini igama labo izisho bukhoma live band okuningi abafowethu abakufisayo ukukuzwa kubona akukho abangeke bekuzwa kubona ngoba phela bayasebenza bonke labantu engisebenza nabo laphana abantu abasebenza namanye ama-artist futhi akusikho ukuthi abantu bakaMuntuyenziwa bona bayizisho bukhoma live band ivumelwano zami nabo izivumelwano zami nabo abakhanda ivumelwano zabo nabo uma befisa mhlawumbe ukusebenza akekho umuntu ovalelekile ekutheni asebenze nale band le band iyasebenza uyabo kodwa nje kuphela uma udinga ukuthi usebenze nayo kumele ube indoda kumele ube indoda kumele ujime uthi impela ngoba kuyasetshenzwa manje mangafika kumina ngithi ngocula e-studio ngicela ungishaye isiginci ngibhemile kuyenzeka lokho kuyenzeka under terms and condition ngizokubeka nje la bebuka bonke ukuthi umuntu mayefuna ngemshaya isiginci mina ngu20,000 rands akusiyo imali eningi kakhulu ekhalisa kangako kodwa nje ngu20,000 rands i-album yonke noma ngabe mhlambe ezimbili noma ngabe ezu3 noma ngabe i-album yonke 20,000 okwamanje ngise20,000 okwamanje so khuphuka sithi take it or leave it yeah futhi phela egcineni kosukuvela namanje kusenjalo it's either you take it or you leave it ukukodwa phakathi kwakho kokubili because ngibuka mina ukuthi mina ngingumuntu yenziwa ngibrand enkulu kakhulu futhi ngokweyiginci ngimkhulu kakhulu kangangokuba nginabantu abangeza bezolalela i-album yakho manqele ngoba udlalelwe yimini isiginci iqiniso befuna ukuze isiginci sami so itenjalo i-account in terms of le msebenzi esiyenzayo so mfowethu kuyakwazi ukwenzeka lokho kodwa nje mawuzoza no20,000 ungifonele ngizokwazi ukukwenzela and phela wenza kahle futhi ube neprice angithi angiveze ukuthi ngiveza ngamabomu ngoba nafuthi baningi bahlale bengibuza so ngithi hayi ake ngiwuphendule ube wodwa lo mbuzo uthi hayi ufuna ngemidlalo isiginci akeze no20,000 phela hayi ngizomnika lento ungakhulumela okunye ungakhulumela okunye ngaphezulu ngizomnika nje kodwa lento akayifunayo bemile fethu ayinakho silambile asazi fethu lo nyaka siphatheleni khona mhlawumbe noma ngonyaka ozayo khonani lo nyaka lo noma hayi usafuna ukuphusha le ndala asazi yes mfowethu kunohlelo esiphusha ngalo kulonyaka kangangokuba ngiyanqenqa kakhulu kubaxhasi engingathi mhlawumbe abazobuka lo mbuko esesiwenzayo njengamanje umuntu yenziwa lona nemfana omncane oshaya iginci othandayo futhi ukubona umculo kaMaskandi uqhubekela phambili siyafisa ukuthi sibathola abaxhasi ezintweni zethu esisuke sibhizi ngazo ngoba nanoma bekuthiwa unamandla angakanani uyasidinga isandla sesibili ukuze ukwazi ukuthi ulekeleleke entweni osukuyenza yabo noma ungabe uyakwazi ukuzenzela leyo nto kodwa uyangidinga ukuze ngikwazi ukuthi ngifukule la uqhuzuka khona ukuze ukwazi ukwenza ngiyacela ukuthi abaxhasi ke besondele eduze kwayo lento ka live esiyenzayo khona into eyenzekayo lapha futhi inkulu kakhulu akumina ngeke ngikhulumele le band engisebenza nayo sengikhulumela umuntu uyenziwa nje ngiyimina ngumuntu uyenziwa le nto inkulu kakhulu angazi futhi angithule ngazi ukuthi mina mawubhijizile kumfana awuyikhulumele emlilweni uyathula nje ngoba izohambela kodwa nje okuningi abafisa ukwazi ngeband iband akusiyona kamuntu uyenziwa umuntu uyenziwa akusiye umuntu uyenziwa iband izisho bukhoma imele lapho umuntu uyenziwa iartist elisuke likhulume nale band lafike kwasetshenzwa nale band kwahamba kwasetshenzwa la kusetshenzwa khona ngevumelwano zabo nabo mabeyifuna abaxhumane nabo noyedwa phakathi kwabo abakwazi ukuthi bengaxhumana naye bebe nevumelwano zabo bazoba nabo nazo bebodwa mhlawumbe mangifuna ngabe into enganani hayi angazi ngeke ngazi mfowethu ngoba phela angeke ngazi ngoba phela nemisebenzi kayifani uyabona nathi mhlawumbe mina lokho engisuke ngifuna kubona ngeke kufane nalokho okuzofunwa wena kubona kubalekile ukuthi wena kube wena oyikhulumelayo nabo
ngoba phela amadoda vele asebenzayo futhi ke best ekwenzeni into kaMaskandi ukuthi boMaskandi kodwa cha esikufihle lokho uma ufuna nje into eubest ne-original uyazi ukuthi kumele uye kulawa amadoda uzothola o-JJ i-keyboard ishawo kama-J phela abantu abanjengo-JJ simhlebe njengoba kekho abantu abanjengo-JJ abantu asebehama-brand kwabona ukusebenza naye nje kunala okuzokuthatha kubeke khona Omfoka Mkhizi sicela igospel ayishayo into leyo ebuka iprofile yakho Omfoka Mkhizi ukuthi usukaphi nalento usebenze phi wasebenza hambe yonke iphesheya leli sinayi la ngiyabo sisebenza naye la owazi into efuneka orkanti sisho njalo ePitori ngolimi lwesikhathi into eyenza ngaorkanti uyazi njengoba injalo ifuneka so kule band isiphethe abantu vele mfowethu ayivele nabo vele sifuna ujima phela abafuna labathi so kodwa ke nje phela ubathinta nje ukhulume nabo ngoba banazo izinamba zabo sonke sishayela uJJ keyboard kuMaskandi sonke almost sonke impela nje sishayelwa uye bengamfonela bembuze bayamazi uIbhokolo uMkhizi abanye bemfonele bembuze nombani nje khona kwiBand yabo noNtombela bemfonele bembuze nombani nombe ngafonela umthi yakho bethi umuntu ukuthi bazothola nje ukuthi bazokhulumisana ngalokho abakhulumisana nakho besebenze beqhubeke bephambili futhi Phemile sesengasemaphethelweni ungaphinda ngale mali le ungathiwa nje uyacula kuphela awenze lutho eceleni okwamanje ngiphila ngayo phela ngiphila ngayo noma ke kodwa ke kufuna sibatshele iqiniso abalandeli ukuthi siyacela ukuthi le support abasinika yona behlale njalo beyibambile akube ngathandi bephinde be-understand nalento yama-streaming yabo ngoba esikhathini esiningi siyahlupha thina abaculi ngoba sibuye siwudukise umlando njengamafoni amathathu ngi-streame mina la phinde foni abangambamba basebenzisa bese kubonakala ngathi nginama-views yayibona leyo nto leyo ekubeni abalandeli bakaMaskandi banje ngiyabathanda futhi ngoba bayinto eyodwa mina umuntu odlala umculo welinye artist uyangidlala nami obvious and I know ukuthi noma kanjani uyangidlala uyabo ngibona ngendlela engiphila ngayo siyacela ukuthi beqhubeke kakhulu kulento yama-stream ngoba yiyona esiphilisayo sincenxe futhi nabahleli bemicimbi ukuthi kubonakala ukuthi umuntu uyenza kuma festival kwenzakalani manqele mangabe sibefikile kule nje ngoba sengibuye eThekwini kabi nje kubonakala ukuthi kwenzakalani mangisuke ngifikile noma nje ngapha eThekwini angazi ukuthi kwenzakani ngoba lapha kwimpucuzeko ngangiyo performa lapha kumcineka kumpucuzeko abalandeli bathi angibuki bacela impilo wawukhona kwanendoda ethi isikhathi asikho uyabona sithe sesifika futhi la eCarrisfontein bathina abalandeli bacela impinda futhi yazi akuyazi lento bacela impinda abalandeli yingani wamanqele ngoba bayayithanda into abayibukayo bayayijabulela into abayibuka eduze kwamehla abo ngaleso sikhathi abakathanda ukuthi isuke abasho ukuthi abanye ngeke bengene abakathanda ukuthi isuke kwaphinde futhi kwayileyo ndoda futhi ethi isikhathi asikho ngisole ngazi ukuthi la eThekwini kunale ndoda ebekelwe mina nje ukuthi abalandeli ukuthi igada abalandeli manje bethi sifuna umuntu yenziwa abuye besithi yona isikhathi asikho isuke stage leyo ndoda stage leyo ndoda uyabo futhi ngiyabona ukuthi ayishayisa isithunywa sami sishayisana nesayo kodwa uyabona mhla sashayisana iyona eyothi hayi umtedeleni adlale iyona eyothi hayi miyeke nadlale iyona ethi miyeke nadlale ngoba bacela emva kwakho baphindiswe angazi ngase ngisehotela sengilale sengiphumule bacela baphindiswe kodwa saxaye ukuthi kanjani uBhemile ade ecelwa angaphindi so into enjalo mfowethu angazi noma le ndoda ngiyasola kodwa ukuthi ithunywe engashayisana mhlaza ashayisana ayizoba right le yankabi izoba right kakhulu futhi iyona eyokwenza lokho kufanele engabe yakwenza njengamanje ngoba abantu basuke befuna into kuthiwe bethi akabuye uBhemile and mina angisuka umuntu ohuvanzi mhlambe anginayo mhlambe into ngathi ngiyayiqhubeka eceleni noma mhlambe ngidayisa amazambane ngizenzela umculo nje and le ndoda ayike ebuculweni so akazi ukuthi ikingayo ile ndoda emnyama imnyama kade imnyama ayiyona imnyama phela ngoba mangiphenduka ngibuka la ngihlala ngibona indoda emnyama ithi nje asisekho isikhathi ithi sizoboshwa
hey uyazi le ndoda izongenza ukuthi ngiphahluke into eningi nengingafuni ukuyiphahlula nje kodwa manje iyabavumela abantu futhi nenkinga noBhemi lezi ithuna engahlangana hayi ngisola ithunywa ngeke benenkinga nami umuntu mfowethu ongenza into engiyenza ngoba ngimazi mhlambe uyiphoyisa noma mhlambe uyisosha noma mhlambe udokotela ngeke ngimazi uyabo ngoba mina ngishaya iginci angeke ngibe nenkinga nomuntu mina mfowethu owenze angashaya isiginci noma mhlambe stage usukenza umsebenzi walabantu abayiphithizela estage hayi ngoba mhlambe umculi so mina ngilindela ukuxabana nomunye umculi ngoba ndoda emnyama sakubona la ayikhuzeke ngoba khuzeka lapho uzoqhatha nabantu abathandi bomculo mabethi umculo akabuye basuke kuyisikhathi sabo leso noma bethu bangene mahalo noma bethu abakhokhile labasuke bengene khona but mabekhokha imali yabantu beze emcimbini webona bese bethi akubuye lo muntu wena ungambuyisi lo muntu it's a problem lo muntu lo uzodala umhlelo womcimbi iyinkinga ngoba manje kuzoba sengazi ukuthi ngineyinkinga mina nabahleli bemcimbi kanti abahleli bemcimbi ngiyabathanda bangikhonze kabi nabo abelungu bami phela lapho angeke ngixabane nomhlelo womcimbi ngoba kayena umculi mina ngixabana nomculi angixabane nomunye umculi angaxabani nabantu abaseceleni nangindoda emnyama kaculi angazi ingakho ngithi asixabene izithunywa wena nkabi yami mhlaza zizohlangana zizoconnect mfethu Bhemile siyabonga kakhulu mfethu uma useThekwini uzosivakashela nathi lapha ethi kade sigejana uyazi nawe busy nawe iyakuhlupha kodwa before uhambe la ekhaya sine quiz esidlalayo khetha nje one ngithi juice or manzi ukhetha one yebo mfethu kuzoba ngiphethe umuntu odlala iginci ngizokhetha abeginci ungithintele kancane hayi kakhulu so bathi nje kancane okay ngino jiver noDlubheka hey manqele yo yangimosha yo bathi ke ngoba iquiz one must go yes one must go bafowethu okay uthe ubani jiver noDlubheka okusho ukuthi kuzozwakala ngengoma engizoyishaya ukuthi yes ukuthi ukhethe ba it is zozaba ke Amuntu seyizwile kumlaleli lapho ukuthi iyapi le ngoma lena ethi bamphambanisele so nje mfowethu ngizothi jiver zemnike ngoba iquiz phela uyabona ngibe no Falabo nethwasa lekhansela thwasa lekhansela sakha thwasa lekhansela ithi oh yeah sebezwile kabalali ukuthi yapi ithi ngamshaya ngambulala amaqede ngazi so yebo ngiba nekhehla lenyoni nehashe lemhlophe uyangimosha man hayi uyangimosha ngata namakhehla ami ngiwathanda wonke lamakhehla yeah Mkabla sheshe asowa nophuza hey uyazi indlela ongimosha ngayo uyangimosha uyangimosha kodwa ngoba phela ke iquiz ayizile ukuthi iyo ke imbizo le imbizo eyokugcina nginechalaha nekhansela icala nekhansela hayi uyazi ukuthini ake ngenze kanjena yazi ngizokwenza into abangayilindele ke namhlanje awusigili
yabona ke lapho ke sesithinta ke ethi asiphathane kahle sothi nje nqampu mfowethu ngoba phela vele ubuthe asithi nqampu singagijimi zonke indawo ibhova Sandile Mbongo yokugcina ke le ibonus yakho ibhova Sandile Mbongo yes ngoba khona bese ngemthathile endlunkulu ngoba phela angithi uyazi ukuthi umjiya usendlunkulu yes wena uyazi ukuthi iqala kalapha nendlunkulu so uyabalances ngeke usabuyela khona njalo ngeke ngihlale ngibuyele endlunkulu ngoba phela kusezithelo zakhona endlunkulu la ngiqhamuka khona kodwa ngifuna ukushaya imadoda kodwa cha angacabanga kakhulu uthe ubani nobani Mbongo silapha awu Indenjani phela mfowethu indenjani mfethu asibonga kakhulu sibonga kakhulu abathanda umaskandi nabathanda babhemile mfethu awakho ukugcina kubo mfethu bafowethu ngiyathokoza kakhulu ngizoqala nje ngibonge abalandeli nabathandi bomculo kaMaskandi indlela abangamukela ngayo mangisuke ngifikile bafowethu uthande nelikhombisa kumina lubanzi lijulile ngempela ayikho into engayifanisa nalo ngoba manje lento eniyenza kumina nenzeni into yazi nenza imlingo niqhubeke njalo nje ngani zakwethu ngiyacela ukuthi ningakhohlwa ukuthi ningifollowe lapha na ku Facebook ngikhona @Muntuyenziwa Facebook Muntuyenziwa SA then mawuya lapha na ku TikTok uthi @Muntuyenziwa_SA kanjalo na Instagram kefana na TikTok Muntuyenziwa_SA abafisa ukuthi beqashe Muntuyenziwa ngizophinde ngikusho lokho ngiyacela bafowethu ninginike ithuba lokudlala ilive iyona ezobuyisa isithunzi somculo kaMaskandi umculo kaMaskandi uqhubeka kuye phambili kade sagcina ukubona abaculi behamba beyaphesheya kwezilwandle behanjiswa umculo wabo ukhalisa isiginci becule nangomlomo siyacela ukuthi kubuye lokho kuqhubeke kuye phambili lokho ke kuqedwa ukuthi ke ilive ayisekho umuntu akabi nayo inspiration mayebuka abaculi bemayima ngoba sisuke sigida kahle sisuke sonke sisuke siyamagida ngoma ngalelo la ngoba sisuke siyogida siyacela ukuthi ke siyodlalela abantu iginqe ezandleni siyishe emlonyeni ebese kujaja bona ke ngeindlebe zabo ukuthi bezwane siyacela nje ukuthi abahlali bemcimbi engathi bengasinika thina esikuthandayo lokho ithuba abangakuthandi impela beqhubeke kuyimiming kodwa bese ukuthi thina esikuthandayo silithole lelo thuba singathokoza kakhulu wethu Buwele Perfect TV lapha emakhaya ngiyathemba ukuthi enjoy interview yethu ubhemile simfollow zonke izinkundla zokuxhumana ukhohlele indawo ebalekile YouTube subscribe bani bafowethu lapha ku YouTube uthi Muntuyenziwa SA into yami icishe ifana yonke nje Muntuyenziwa SA ngiyacela ni subscribe lapha ni stream nje kanza kwethu nisikhuphulele ama views siphila ngakho ukuthi nisilalele ngoba siyakwazi ukuthi ekupheleni kwenyanga sihambe siyoqalaza ukuthi sekukhona okungakanani usuku nosuku namanje nje ngingangena ngibhekela ukuthi sekugenerate okungakanani namhlanje iyona into esiphilisayo leyo ngani zakwethu noma sibona siphiliswa lokho niqhubeze nje ningakuyeki isidalo nakancane ngani zakwethu siyajabula kakhulu ngizwile bafethu sibasupporteni amaciko sithi nje thina until next time awe